ngosiqiniseko sokuthi idolobha nedolobha across the whole South Africa there must be people like us who are representing the truthful of this country. Since the dawn of democracy, we've never seen such thing in every country in this continent of Africa. Look at Morocco, look at Egypt, look at other countries. They don't allow such stupid thing to happen in their own country. They respect their rules and regulations in the law. This is the most looted country ever in an African continent. Mind you, is also one of the greatest. And because Julius Malema is eating imali yamakwelekwele ngaphandle, he recently got 60 million from the Nigerian drug dealers, and now that's why he's highly protected and is also willing to lose everything that he has politically in order to protect Nigerians and other illegal immigrants. Just wait and see. Just wait and see. This is South Africa. This is us now. We are taking over the country. We are taking over the reparation, the true reparation, the true reflection of remuneration of this country. We will go there soon and very soon. That don't rush us. And you can also do something because you are South African as well. Mafowethu, into ngayazi inkulu kunawe asibheke ezasekhaya. Ezasekhaya ke zithi iyaqhubeka imashi yemarch and march lapha eGoli, izolo bekade ibisegoli futhi sesegoli, kodwa namhlanje ukuthi ke ihamba ngqo lapha eHillbrow. Hillbrow ke nina ningalazi iGoli ipoint la eThekwini masikhuluma ngeHillbrow. Ilona point lana ke eThekwini uma sikhuluma ngeHillbrow ke nina ningalazi iGoli. Iyaqhubeka ke bafethu march namhlanje futhi it's a peaceful march nje, akunankinga, kodwa ke ehamba phambili ke njoba le march isaqhubeka ile ukuthi abameli bakamnumzana uJulius Malema sebebhalele uNgizwe Mchunu, bembhalela bethi bafuna uNgizwe axolise public ngenkulumo yakhe ayiqophile ku TikTok, lapho khona athi khona uMalema wakhokhelwa ama-Nigerian bawu 60 million. Ke so ke bathi ke abameli baka Julius Malema bafuna uNgizwe Mchunu axolise public ngalezi nsolo lezi ayishilo noma ama-allegation awashilo ngoJulius uMalema. So ke bafuna ke axolise public, one. Number two, bafuna futhi uMalema shothi usuwisha uNgizwe u1 million rands. Asazi ke lokho ukuthi kuzokwenzeka ke yini ngoba engathi ithanda ukuhamba phambili le ndaba manje ukuthi umnumzana uJulius Malema asuwisha abantu for i-defamatory and abakhombe, ngoba ngiyakhumbula ukuthi icala kanje futhi elimalelana noJulius Malema noKenny Kunene. I think uKenny Kunene mangeza mangeya. Ikhona into kanje ecishe ifane exactly nayo futhi. Siyabona futhi ukuthi ngathi ayindawo sengala kuNgizwe. Nizokhumbula ukuthi uNgizwe Mlando Mchunu benaye uJulius Malema bake baxabana futhi ngo-2024 uqala unyaka. 2024 uqala unyaka isuka nje zithi January. Hey. Zathathana lapho wazi wathi uNgizwe uMalema nje angaphinda libhade la kaZulu Natal. Kwakuba impela zadinwa ke ezama-red ballet. Nani nawazi ke abafethu ama-fighters ukuthi hayi angikho ngizokusho, zadinwa ke ezama-fighters and kodwa zake zathuthana nje impela, sithuthana khona la kuma-social media. Sabona futhi naye uJulius Malema ephinisela ngakuyena uNgizwe, lapho khona athembisa khona ukuthi uJulius Malema uzoba nerally yena eThekwini futhi siyakhumbula ke irally yabakhona ke la eThekwini. Viewers, ngiyaxolisa nezi ngihlekayo.
So-ke le nto ngoba iqala angiyazi ukuthi izophetha kuphi. Ngifuna ukuthi ngicabanga ukuthi izophetha kuphi le nto ngoba irali yaseThekwini isiphetho sayo isiphetho serali saba njani? Isiphetho serali saba mafinyila. Isiphetho serali saba mafinyila. Irali yaba khona eThekwini, kwakukhona irali eyayise Moses Mabhida. Ungizwe Mchunu, ngicabanga ukuthi kuphi uDlamini, angazi kuphi naye wayena something khona lapha. Kodwa ngangiqala ukubona into enjeya mina kulamalidi omabili. Angazi why futhi lamalidi futhi omabili aphinde aconfrontane. Why? Ngoba akuzuku-enda kahle, akuzuku-enda kahle. Ngiyangikhumbuza unyaka labantu baxabana ngoJanuwari uqala kwaku-2024 ziya kuma-election. Yafunga yagomela eUngizwe Mchunu, yafunga yagomela engaphinde libhathe eThekwini. Wathi lo uMalema yes. Wathi uMalema ngiyeza zakhala weza eThekwini uMalema. Weza eThekwini uMalema kuba ney'vunguvungu. Hey, ngangiqala ukubona amafinyila angaka mina, ngangiqala ukubona amafinyila angaka. Kwaphuma intululwane yamafinyila ngathi hey, umuntu so-ke ayizuku-enda kahle le ngendlela yakhona manje. Yabona masiqala manje ukuthi iye ngala, and futhi before kuze kuphuma amafinyila uNgizwe waphuca imoto. Kunemoto uNgizwe waphuca yona. uNgizwe wayenemoto wayenayo, waphuca imoto ngoba kwaba nomsindo. uNgizwe waze waphuca imoto, waphinde wayithola futhi imoto, kodwa waphucwa imoto ayexhaswe ngayo ngoba namazi uNgizwe yaxhaswa. Hey, la malida lawa mina ngiyazi lento, kodwa nje angiyazi. Ngifuna ukuzwa ukuthi ake nikhulumeni kumakhomenti engabe niyayikhumbula indaba yerali ye-EFF eyayikhona le Moses Mabhida, lapho khona owakhuluma isikhathi eside uMnumzane Julius Malema, kodwa lawa amafinyilo ayemakhulu angikaze ngwabona amafinyila nje. Kodwa futhi manje abantu bengasamthiphisi ukuthi kwadalwe yini, kwakuwumkhuhlane, kwakuyini, but awukho umkhuhlane nje. Amafinyilo omkhuhlane siyawazi onke ukuthi ayashesha, afast, awahlali, awaresist, ayaqhasha. That one akusangeni nephakethe nje ithawula kusulu. Kodwa nje manje le angifisi, bengingafisi le ukuthi iqhubeke, angithandi. Ake sizwe ukuthi nithini ngale nto. Mina angifuni lethu iqhubeke, kodwa indlela esiqhubeka ngayo sebebhalile already abameli, bebhalela uNgizwe ukuthi bafuna enze njani. uNgizwe-ke usazophendula, angazi, ngiyasaba ukuthi uNgizwe uzophendula ethini. Ayi, ngicela vala ividiyo mfana, ngeke vala ividiyo. Ake nishone kumakhomenti ukuthi niyayikhumula le nto enginikhumbuza ngayo. I'm not happy with this mina guys, angisho ukuthi ngithini, I'm not happy with this. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. uMalema usuwa uNgizwe Mchunu 1 million ngemva kokuthi uNgizwe akhuluma indaba yokuthi uMalema ureceive 60 meter from Nigerians ukuthi awa-protect la South Africa. We all know ukuthi uMalema uyawa-protecta kakhulu ama-Nigeria nabo bonke nje abantu bokufika uhlezi athe ma-African brothers and sisters zakhe. So uyasho nje ukuthi akahambiselani nalento yokuthi ama-South Africans aqoshe ma-foreigners e-South Africa. So uthi uNgizwe uMalema received 60 million from foreigners we-protection. uMalema uthi hayibo, uthini lo babe. uMalema usuwa uNgizwe Mchunu 1 million for kuqekela ligama lakhe phansi nakuqamba amanga ngaye. Uyasho nje ukuthi uyamsuwa, ufuna nokuthi uNgizwe Mchunu aqolise. So people are reacting to that story. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.